Bazan, it is so unfortunate. Kuthi siyasaba kushumayela abantu and bring them inside. You know why? Because there are monsters inside. There are havocs inside. Labanye bafikile bajike emnyango. Na ungabalanzelela bangakutshela bathi ngitfole tigebengu, ngitfole masela, ngawatfola ngaphakathi. Athi lo munye bathi mbisi letiphangako. We cannot bring the nations back to God. Whereas nani angikho ku status right. Lithi heaven shall keep him until the restorations of all things. Let the youth of the church be restored first. Then we can bring other disciples. Refuse. Wale ngisho noma sekuthiwa uyakushumayela uButsipho, refuse. Sanibonani bazalwane. Sazoba mnandi la. Proverbs chapter 28 verse 6. Verse 6. Better to be poor and honest than rich and a cheater. Mhlambe bazane ilama version abawafundayo azame enye. Better is the poor who walks in his integrity than one perverse in his ways, though he be rich. Better is the poor who walks in his integrity. Kunekuthi ucebe ngasese kuyanuka. Sanibonani bazalwane. Chapter 2 verse 15 Philippians. Ngicela ukukhumula ijazi. Ngiyacela ukukhumula abafundisi. Amen. Siyabonga. Ezulwini ibona isikanye Naimfula ivela phezulu.
abangahlelekiyo nabangenacala abantwana bakaNkulunkulu abangenasici phakathi kwesizukulwane esisigwegwene esiphambeneyo enikhanya phakathi kwaso njengezinkanyiso ezweni. Lidle ngeSiswati nca. Kuze nibe ngulabangasoleki nalabangenacala. Bantwana baNkulunkulu labangenasici emkhathini wetitukulwane lesigwegwile nalesiphambene kufanele nikhanye kuso situkulwane njengetinkanyeti letikhanyisa esibhakabhakeni. Kanti kuze lakhethu ba alifundwe nalo silizwe. Sikhethu. Sicela isikhethu bakithi angeke sifike singasizwa. Sifuna ukuzwa ukuthi uthini uzimi ngesikhethu. Amen makholwa. Ukuze angabikho ongakhuluma izwi lokunigxeka, nifanele niphile izimpilo ezihlanzekileyo nezingenacala njengabantwana bakaNkulunkulu abasemhlabeni onobumnyama nogcwele abantu abayizigwegwe nabanenkani. Khanyani phakathi kwabo njengezikhonkwane ezikhanyayo. Amen bazalwane. Ngicela ukubuza umbuzwa before ngishumayela sichachela amavesi. Ubani umzane ongakhetha ukuhlupheka kodwa asale nokuthembeka kwakhe uNkulunkulu aphakamisa isandla. Sithembekeni bazalwane sikhulumeni iqiniso. Ukhetha ukuhlupheka kodwa usala nokuthembeka kwakho embi kwaNkulunkulu. Ubani umzalwane othi mina ngakhetha ukujinga ngilahlekele ukuthembeka kwami embi kwaNkulunkulu. Angeke nivumele kuyovuma imisebenzi. Lithi ungqono ohluphekayo kodwa ahambe ngokuthembeka kwakhe. Kunomuntu ukuthi aqebe kodwa uceba ngezinto zangasese. Lithi lesilifunzile nine mankhanye. Uthi ningabi nasici. Uthi ulelive lelihlangahlangene nakangaka wena khanya. Kulomsebenzi wakho lophila kiwo wena khanya. Kule campus yakho lophila kiwo wena khanya. Kule student accommodation ohlala kiso wena khanya. Emdenini wakho khanya. Khanya. Inkinga bazane shaya ngeyibhok zamaKristu. Kuneyikhathi la sivuka khona ethuneni ziphaphe. Fika isikhathi sibuyele. Wena khanya. Hayibo baKristu. Silahlekelwe into engiyo. Our integrity. Our loyalty to Christ. We no longer have the relationship with God because our relationship with God lies on our integrity. But anginsoli, you cannot have an integrity without a vision. Silapha nje kwaba nombono. Kunabantu abalapha bezemvuselweni ngoba beze bazohlangana. Kodwa bapha banombono. Bazawune siyalidinga loluhlobo lwaJosepha kulesikhathi. Bathi nabamchaza bathi sifuna lonemoya. Lonemoya waNkulunkulu. Hayi lokwathi kuhlabela ni. Lonemoya with the Spirit of God. On top of that, it's a man of integrity. It's a man of good character. I-character akumele sikhulume kumele yenzeke bayibona.
bathi noma ungathini wena ufana naloya esimphethe. Lithi waphinde wabuya okwesibili wathi noma ungaphika wena naye niyafana. Kufanani na izenzo? Wena ufana nobani? Paul afuzani mina. Paul umpostoli wethu maKristu. Uthi fuzani mina. Ngoba mina ngifuza uKristu. Wena ufuza ubani? Ngikhuluma ngeipoke ezikhona la. Enipoke zamalanga ziyavutha. Ziyavutha nasenkonzweni. Bashaya iskete one side, ibrook one side, ungaze ufunge uthi bayaliphila. Ofele babokuqala nobokugcina. Kodwa baphi becharacter? Baphi beintegrity? Hayi mina ngifuna abantu abasha bazoma esikhaleni. Abazothi noma kwehlela noma konyuka ngizohamba naye. Come what may come, I'm going with him. Inkinga yenu ngishilo nakule viki eliphelile niyacula nithi uJesu ufike ekseni uma sekunzima niyakhohlwa ukuthi nithite ufike ekseni owami uhlale khona kodwa kunezime ngena kizo bese soyathula. Each and every time the examiner has to keep quiet. Other than that it's plagiarism. Emva kwaloko ngikopile uma ngidawuthi ngibhala abese soyakhuluma. You don't qualify ucula ingoma ethi ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela ungakangena ezintweni kwabonakala kwangathi angeke uphume. Then the integrity speaks. A good character speaks. Regardless of what happened, you are not going to compromise. You are the child of God. Bazalwane, to be a child of God, it's power, it's revelation. Lithi bonke labamukela kubapha amandla. Okuthi babitwe ngebantwana bakaNkulunkulu. Walahlekelwa kubitwa ulahlekelwe amandla. Ngoba batakubita bakubona. Angizange ukuzonikitaza bazalwane. Sifike ngabo 11 ebusuku. Sizoshumayela bakithi. Ivangeli lizothatha umuntu limfake ekhaya. La madlondlwane la wena wadlalayo lawa. Anything wadlala noNkulunkulu. Nizolimala. Nizolimala bathandekayo. Inhliziyo yami bebhlungu izolo nangifika la. Sengizwa ukuthi umfowethu akasekho. Ngive ngihlangahlangana nithi niyarareka. Ngihlangahlangana isikhathi bazalwane ngamangala ukuthi hawu umuntu onganaye ngisho no19 uhamba kanjani. Mhlazane kuwe. Siyogida sikhuluma amanga. Noma ningahlabelela kamnandi bazalwane kodwa nanihluleka ukuthi cha anikhona. Noma ningashumela kamnandi kodwa so lang nisasihluleka ukuthi cha. And your no must be no. No. I'm a Christian. Run, Esau, run for your life, run. You are the man of integrity. You are the man of good character. You have the character of Christ. I'm the winner in Christ. What did you? Because you always lose. Because you don't even have the character. You can't even refuse to a simple thing. No, I can't. Nimethembe bazalwane. Mina ngiyacabanga ukuthi ngabe bekuyisikhathi sethu bakhona abangaguca.
ngoba bakhona bagucayo kulesikhathi abangizwa Nkosi. Bala bathi come ubalifunda kahle lithi kungenzeka angaphenduki. Bapha bangena ezintweni bathi kungenzeka kodwa kumele kwazeke kuthi bebakhona abafana abayiphakamisa lento abayiphila lento kaThixo. Amen. Oh Jesu. Athi bathatheni nibaphonse emlilweni. Ngathi ngiyababona. Hallelujah. Batho ucalile. Umsebenzi uzowufeza. Omusathane. Ehlasela yamethepa yamethepa umthembe kungathi akubonakala kodwa uthi kumele kwazeke ngiyamethemba. Athi omnye ehlabelelayo uyabathwala bakhe abahole. Uzongisiza nasekufeni angenise bazalwane injongo yethu enkulu. Our main vision ukungena. Zohlupheka mfundisi ukungena. Kunabantu abacabanga ukuthi lokho bacula kuthiwa isise bengenile. Awungenanga sisaya khona. Bathi abanye abahlabelelayo sisemncindiswaneni welibito laphezulu lapho inkonzo yethu iyofezeka. Sanibonani. Amen maKristu. Wena udila kanjani nezimo dibana nazo? Kulula ne? Kulula ababoni laba bamane bakhalelida ababoni. Uzowenza. Ngichubeke. Abaxolisi nokuxolisini ukuxolisa. Xolisa for who? Ngoba siyafana. Siyafana uNkulunkulu uyaunderstand. Siyafana bazana siyafana. Ungababona abacula sobonke laba. Babambile. Uzosha. Uzosha. Uzolimala. Kodwa baphi be-integrity? Hata will bathi ngizomrepresenta uKristu ngisemhlabeni. Bazana uNkulunkulu akashiyana uma ungakamshiyi nawe. Noma ngenzeka reply late ngoba kwesinye isikhathi ufuna ukubona wena ukuthi uncoba kanjani. uNkulunkulu akalekelelwa. Uba wena ukuthi ungalekelela uNkulunkulu. Ubukuphi nakadala izulu nomhlaba? Integrity and character. Nanzi lenvo. Kodwa iyalumela. Ngithembe nangithi iyalumela. Akhona amathintini. Akhona amathintini. Phela kunebantu labangakholwa ukuthi nemathintini ayasindiswa. Wangilekelela mina. Wangithwala. Na wangabathwala uma ngayekela ubutsotsi. Phazalwane sizoya kuye ngelinye ilanga. Lebhlungu ngileyo ukuthi ngelinye ilanga simelwe ukumbona. Nyazi kwabanye kungumdlalo lento eyenzeka la. Kodwa one day is one day. Kuzogidwa. Revelation chapter 1 verse 9.
Angisho verse 9 bazalwane. Mina Johane umfoweni nomhlanganyeli kanye nani ekuhluphekeni nasembusweni nasekubekezeleni kukaJesu. Ngangisesichingini esithiwa Ngilithanda la athi mina Johane. Umfowenu nani? Nomhlanganyeli. Uma thi ungumhlanganyeli usho ukuthi ufellowshipa nathi. Ufellowshipa nathi kuphi ebumnandini? Kuphi? Bazane sidlule etinhluphekweni kani? Sidlule etinhluphekweni? Mina bengithi kuyoba mnanzi. Mina bengithi kuyoba lula. Kodwa uthi Johane yena. Bazane le ndvodza lesikhuluma ngayo le. Kwaphuma nemehlo. Kodwa wathi ngobe kezela Jesu ngobe Obekezela a man with integrity. Uma ufunda uverse 3 lapha phezulu uthi ubona izinto ekumele zenzeke masinyane. Hey, kuyangicaka lo baba akaboni kodwa uyabona. Akaboni kodwa uyabona. Kunabantu abaye bangithusa ngithi ku wrong. Angiyeke bazalwane. Chapter 3 verse 1 to 3. Sambulu. Nakuyo ingelosi ebandla laseSardes loba ukuthi nawu akushoyo onawo umoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Vuka ulinde uqinise okuseleyo obekuza kufa. Ngokuba ngifumananga imisebenzi yakhe iphelelisiwe phambi kaNkulunkulu. Bazalwane ayikho into ehlupha njengegama. Igama ititle igama. Kunabantu lana abangasondezwa la ngaphambili kuthiwe botsotsi laba abafundisi bangaphika beme ngetinyawo. You know why? Igama. Unegama elihle, une reputation enhle lo. Lona ne reputation enhle. Nakungisesomdala nive nimsondeza nakubo brother abancane. Kanti ubhekile man wenza izinto ezisnacks. Ene noma singasho ngeke nasithemba. Ngoba unegama elihle usisabhigeni. Ngeke usisabhigeni ngeke. Ashumayela kangaka. Ngeke man. No Barnabas bekashumayela kodwa utsotsi. Wayembica imbili adlala adle nangala. Sanibonani phela. Noma ningahlala ningasho ukuthi amen akunanzaba. Nikhona abathandekayo. Uthi ngiyayati imisebenzi yakho. Uhamba ngeligama. Uthi imisebenzi yakho itfolakale ifile embi kwemehlo asimakathe. Uya actor kodwa lo mzalwane. Kodwa nabashaya into zakhona bathi imisebenzi yakhe ifile. Yazi ngigida kamnandi. Gida kamnandi bazana. Nami ngiyakuthanda ukugida kuhle. Kodwa ugide unemsebenzi ephilayo. Kodwa noma kungathiwa seyifile elikhona ithemba silethe lona kwaNdebele. Sithi khumbula lapho wekhona uvuke. You don't receive. How can I put it?
Bazwane, grace is sufficient. It's for everyone. But kune certain activity lekumele uyende. Kumele uvume ngemlomo wakho bese uyatishiya. Amen bantu abasha. Uvume ngomlomo wakho bese uyatishiya. Kunalento lebathi kuphendvuka. Phendvuka i-return. Repent ingaphendvuka. Phenduke kamnandi. Ngathi ngicelebrate. Kwasemuva sengikhohliwe manje. Ithi phambili qhubeke. Awusabheki nasemuva. Phambili. Ibo siya phambili. Siyaqhubeka. Siya phambili. Siyaqhubeka manje. Emuva usabheki. Niyalazi izembe maKristu. Nilibiza ngokuthini? Izembe nakini. Kunabantu abalahlekelwe izembe la ngempela basele nomphini. Ngoba lo mphini uhamba negama neexperience. Kwakuyizembe kona kodwa kuwe lekhanda kusela umphini. Akusaphuli nesihlahla. Kodwa khumbula. Ngeke kwangisiza bazana ukuniphethisa. Trust me, ngeke ungisiza. Ngingamemeza, nginayo ivoice. Kodwa khumbula. Endoda ye-character khumbula. UngumKristu wena. Leligama lelithi ungumKristu lithi ungumuntu lo wendisa kwaKristu. Hey ngabe kunalelinye man. Lelithi ungumsatanist or ungumdeveli. Ngoba kunevesi elithabenza isono bafuza uyihlo uSathane. Bonke abaphila ngaphansi komhlaba banoyihlo. Owami washona 2005 kodwa kukhona ubaba enginaye. Asifike ezweni ngaphesheya. Uyosiholela. Uzokhona ukuphumula. Ngomsa wakho omkhulu uyosiholela ngaphesheya. Siyalangazelela ukuyofika.
kuyingozi umzalwane ongasalangazeleli. Ngoba sakhona ukwala. Athi uma mcabana kahlabelela nakuvela kulingwa yanzisa kholwa kwami. Bangakhi labasho njalo. Nakuvelwa kulingwa. Yathama yarinari ehaye Jerusalem. 9 months down the line. Kodwa abe integrity ne character kaKristu bakhona ukuncaba pastor bancabe sekufika umfundisi ngoba bakhona otsotsi la ngaphandle bancabe bathi awungeke ngiyala ngezibulo lami hayi ngeke into ebhlungu ukuthi we are the corrupted generation. We can do anything for money, but we cannot do anything for Christ. Chapter 12, Mahubo. Keni pegu sando lwake 198. Londu ise sesithiwe abantwana futhi usabukelise enhlizweni uyisibambi sosethu ufakaza emoyeni ulikhomba ayilabo lethu. Funda verse 1. Siza Jehova ngoba esaba uNkulunkulu akasekho ngokuba abanyamalela bathembekileyo kubantwana babantu. Babheke kuphi singaka. Siza Jehova ngokuba abasaba uNkulunkulu abasekho. Siza Jehova until the great intervention of God. You will never change. But the question is, do we need the help of God? Genesis 25 verse 23 and 24. Uyisibambiso ufakaza ulikhompa lethu 25:26. Emva kwalokho kwaphuma umfowabo. Isandla sakhe sibambelele esithendeni sika Esawu. Hayi Nkosi. Igama lakhe labizwa ngokuthi uJakobe. Isaka wayeneminyaka engama-60 ekuzalweni kwabo. 24 umfunzile. Cha ngicela chapter 25 verse 23 na 24 ujumpe ufunze verse 30 ugcine 33. uJehova wathi kuye, esiswini sakho kukhona izizwe ezimbili, izinhlobo ezimbili zabantu ziyakwahlukana ezibilinini zakho. Esinye isizwe siyakwahlula esinye, omkhulu akhonze omncane. Wathi sesiphelele izinsuku zakhe zokubeletha, bheka, kwakukhona amawele esiswini sakhe 30. Wese wathi kuJakobe, ake ungiphe ukuba ngidle kokubomvu, kulokho okubomvu, ngokuba sengidiniwe, ngalokho igama lakhe lathiwa uEdom. uJakobe wathi, funga kimi namuhla, wayesefunga kuye, wathengisa ngefa lomsibulo bakhe kuJakobe. Ngicela uyichaze. Kodwa ngifuna ukuthi don't do it.
Esau. Amen bathandekayo. Cela sisebenziseni igama elithi uEsau. Ngithi ungayenzi Esau yala. Bazane uEsau lo bayamthola endlini. Hey ngathi bekashaya isithu esimnandi manfo. uEsau uthola umfowabo wenza isithu esimnandi. Uma amthola indlala iyakhuluma. Let it speak, but God knows. At the end he will provide. Bazane kunabantu abafakaza umhlolo ubufakazi babo besingamele ukuthi sibuzwe. Ngiyambonga bazane uNkulunkulu ngisizile bengifuna umsebenzi sengiwutholile. Nayilandelelwa kahle indaba. Ulele wathola umsebenzi. Yala Esau. Yala nomsubulo bakho. Ungavumi nabo. Kodwa hayi wathi uma uzonginika imali mina ngikunika ubuzibulo. Ese wathengisa ngezibulo bakhe ngenxa yento efile. Inyama iyahlupha. Kodwa ngifuna ukuthi yala Esau teenager yala. Yala. Noma ngathiwa ubright ngeMaths yala. I rather fail with my loyalty with Christ. I'm an heavenly ambassador on earth. Don't he cheat Mazulu. Wachita Esau wavuma. Bazan into ebuhlungu ngathi ukuthi nama traffic endawo yangeke ithakazi ukuthi thina siyakholwa phela. Sanibonani. Hayi abakwazi. Utiza every now and then wabanjwa uyadiza. Khuluma ngomuntu weintegrity mina. What are disparate measures? There's no such. There's no such. Hey wena there's no such. Lalela Esau awumikisi ngisho nelntshontsho. Ngathi ngelinye ilanga ngishumayela lapha ePitori ngathi into ebuhlungu nomlilo akakhona nokwehla nomoya akakhona nokwehla ngoba nalama program egaywe ngawo agaywe ngeinki yokutshontshwa kuhamba umzali wayoshontsha emsebenzini wasigayela sonke. Avahlola imanager ukuthi ayiqhamuki abasigayele ema program. Bese niyadimanda yehlisa umlilo manje njani kulethi imfoto okutshontshwa njani enze njani umlilo ashise lama program icala. Bathi nicaphele impungushe ezincane zonakalisa isivini. Kunabantu esibahloniphayo labo businessmen bayakhokha emaceleni. Bo businessmen mfundisi bani banezimali. Na ulandelela le mali yakhona ke ayikho clean. Thizele verse sicale ngakungcono okuhlupheka. Nokuthi unjinge kanti inhlitho eyibuhlungu. Inhlitho yayinakuthula. Bakhona nokuzivala umlomo ngoba banikela ngemali letiningi kakhulu macheke. Dawuthini phela imali iyadzingeka. Njengoba kunale mvuselelo imali ayikho. Labathembekile kuChrist abakuthanzi kunikela. Lethi gebengu ke ngito letinikela kakhulu. Because it's zama kugeza nembezi. Laba labakholwako ayibonke bazalwane. Kodwa bakhona. Kubhlungu bazalwane noma ningahleka kodwa kubhlungu. Kubhlungu. Baze babe nesibindi abobaba besigodi. Akuthiwa manje lama yeplans owenzelwa ngibani?
athi ayikhona babamkosi uzasenzela emsebenzini. Uzasenzela emsebenzini awumaKristu. Hayi bazalwane siyezulwini phela. Hayi siyezulwini phela. Ubamkosi akanikwe i150 yokwenza ama calendar. Angayiyotshontsha inki yomlungu. Ngelinye ilanga kunabazana abazochamuka baqoshiwe. Qoshelweni bekatshontsha inki. Siza Nkosi. Baphelile abathembekileyo. Sanibonani. Ngisho mina nakulokuncane nje. Lokhu umzalwane aliwele kungena kukomiti aze abite bazalwane emakhoneni athi ngivoteleni. Uma ningangivotela mina ngidawuletha lichintsho le structure lenisibona kosiyaphela. Butsotsi lobo. It's corruption. Kucala kancane kancane kancane. Kodwa singathandaza. Yazi bazalwane abaphile la uKristu bandlule intweni bandlule bancobe bangene kwezinye bandlule banqobe. uJosepha into yamenza ahlale ukuthi bekane vision. Uthixo nakakunika ivision akakutshela ukuthi endleleni kuzokwenzekalana. Uthi na ivision ekugcineni wena kumele ube inkosi. Embi kwekuthi Josepha abe inkosi. He Nkosi sengiyothandaza. Kunetinfo ladibana nato. Uma ufunza iBhayibheli takutshela ukuthi baba Josepha bekamthanza mfundisi. Ngendlela bekamthanza ngayo lelinye ilanga bakhona bonke uze wamendela ingubo. Amen. Wayinika Josepha yodwana. Amen. Waqhamuka Josepha lelinye ilanga. Wathe babe ngibathe ngiyabuka kunetinfo lengitibonako nina nitiboni. Athi umuntu omdala man. Suyahlupha wena. Bazalwane masingayifaki eintweni bese sifuna ukublame abafundisi. Kodwa asilise uThixo avumele uSathane singene eintweni. Silahlekelwe bafundisi. Silahlekelwe bangani. Silahlekelwe bazalwane. Bangasithembi sonke. Ngoba Kristu utayigeza leyo. Hayi ukuthi wena uhamba utibasela umlilo. Ngoba itawuhlupha leyo. Angivakali. Angizwakali bazalwane. Ngifuna siyothandaza. Nakasuka lapho ufika endlini kaPotifar. Hey na umbuka Josepha. iBhayibheli nalichaza bekulibhunga lensizwa man. Hayi beyibuke kakhulu inceku yenkosi. Amen maKristu. Manje lo mama ukhohlakele. Ufuna ukuyothandaza. Kuyokhululwa abantu ebusuku kule ndawo. Lo mama uyathula uyambheka. Uma thula mbheka ngelinye ilanga uyambamba. Uda man. Mina na wena sisoyithula. Akunamntobo nayo. Come here my boy. Athi Josepha man. Uthi lo mama uthi Josepha I'm the master in the house. Inkosi ingishiye ngoba ingithembile. Uzama kusho njalo Joseph. Thana inkosi beyingishiye ngoba beyingithembile. Uqinisile na ukuthi beyikushiye ngoba beyikuthembile. Ngoba ngabe uhleli udawuthi inkosi ingishiye ngoba ingithembile. Dindlule past uthi inkosi ingishiye ngoba ingithembile. Wemana Jobe wathi inkosi ingishiye ngoba ingithembile. Bangena boPaul ejele bathi inkosi ingishiye ingithembile. Bathi nabasuka lapho ngendlala indumiso phezukwa lamefa. Uyini umuntu ukuthi umlandzele kangaka? Wena inkinga yakho ucomplaina kakhulu uthumisa kancane. Inkosi ingishiye ngoba ingithembile. Lo mama wathi uyaphapha wena ufuna ukuthembeka hoza la. Athi Josepha inkosi ingishiye ngoba ingithembile. Wabaleka. Wathi inkosi ingishiye ngoba ingithembile. Lalela. Kuthi Josepha akakhulumi ngeposition uma thi inkosi ingishiye ngoba imthembile. Umbona ngoba uyabaleka uyasuka kule position.
inkosi ingishiye ngoba ingithembile. Wabaleka. Thena kabaleka lo mama wabamba ijazi. Abosathane babafazi. Wathi umachama kubaba beseka nezinyembezi akhala. I can imagine her. Oh. Daddy, I don't know what happened. He wanted to rape me, but I managed to have his own jacket. At where is he? He ran away. Sometimes false evidence can be created by the devil against you. Remain silent. Ingosi kushiye ngoba ikuthembile. Wala Joseph aseyimosheka icharacter. Waduma kabi njengemfana logagadlela umuntu omdzala. Kodwa wema wathi ngishiye ngoba ngithembile. Angimkhabaza ngesabi ngiyamthemba lo wafe eCalvary. The fact yokuthi ufe eCalvary, it's evidence enough ukuthi angeke ashiye. Yala wale sekunzima. Yabanjwa evidence mfo kwathiwa ndoda, you are guilty. Nine proof. Kuze kwasala nejazi lakho. Ubani ongakuthemba mara? Siyangena entweni enjalo bazane singathembakala. But at the end of the day, God will restore the character. God is building you. God is building a man on you. Wenda njani na uhlangana netimo wena? Are you a man of character? Are you a man of integrity? Kwendekalani ngawo? Ufuna ukuba celeb la ibandleni siyamazi ke ukuthi uyacula. Thecula njalo nje unamadimoni. Thecula njalo nje abel devil worshipper. Ningakuthuswa umculo noSathane uyakwazi ukucula abazalwane. Ningathuswa inshumelo noSathane uyakhona ukufake into zakhe abazalwane. Kodwa ngifuna abazothi inkosi ngishiye ngoba ngithembile. Abazofuna amandla bathi inkosi restore my integrity. I want to have. Yazi ngabe ngiwe wena ngabe kwenzekani yana? Ngabe ngila. Ningaculi. Anginandaba udume kanjani ebandleni. Kodwa inkosi kushiye ngoba ikuthembile. Saba kuthi batakubuka kanjani? Bekuthembile inkosi wamosha wena. Come and restore.